Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Guys, iflu ingibambile. Mina nginenkinga kashintsha nje iweather. Hayi ke seziyaduma usisu seneflu. Okay, yes, sikhuluma ngothando Nesthembu. Ngenzeka kulabo abazozwa ivoice yami ingazwakali kahle because ngine-flu. Uthando Nesthembu season 2 episode 4. Ngicabanga ukuthi indawo nje ebaluleke kakhulu kule episode ilana uMakhumalo ehlangana nomndeni wakaMpilo komalume ogogogo asisho njalo. So ukufika kwabo kuyavela ukuthi abaqali because mabengaphandle ufika ubhuti omncane wakhona ezovula isango but ethi ukungena ngaphakathi kuzoba u-R50. Uthi lo bhuti okamseleke uhamba noMakhumalo because uduma isibongo, uthi nje bafikile ekuqaleni ngabe lokho sekuchaza ukuthi njalo mabebuya sebekhishiswa imali because ukungena ngikhumbula kahle ukuthi bathe R50. Kule video ngikhuluma nje ngale ndawo le Inhlawulo kaMpilo mase sikhuluma ke nango stepmother. Ingalokho episode 4 sizowenza ke kahle sesiveza konke okwenzeke khona, but le ilapho nje kwinhlawulo nendaba yomama laba afika emshadweni bethola abantwana mase beyabakhulisa, ubuhle nobubi bakhona. So uMakhumalo ke uhamba noMpume okusisi kaMseleku, igama lakhe uMpume. Ubhuti athe uduma isibongo, ngasho ngathi uMthombeni, uduma uMseleku, abantu ababodwa labo kube umnqobi okuwumntana kasisi kaMseleku. Aphindeleke lo bhuti ngaphakathi ukuyochaza yona le ndaba. Mayisebuya ke okwesibili because bengaphandle bebethi bona bafikile before, ngabe sekusho ukuthi njalo mabebuya kuyakhokha. uMakhumalo ke uthi hayibo igate phela livuliwe kodwa usengaphandle. Yazi guys engihlekayo, yabo lento le phathelene nalezi ezamalobolo, inhlawulo nani zona lezi zokuma emasangweni nokuyongena kwelinye ikhaya zi-right zikobaba, yazini, because enye into iwumdlalo mawuyilalela ungagcina usuhleka. Ileyo nto leyo engiyibonile ukuthi mhlambe ngempela ifanele isale lapha yakomalume nobaba ngoba bona bayakwazi ukuqinisa ubuso mhlambe. So mayebuya ubhuti athi usisi kaMseleku ngoba yibo abanephutha abayikhiphe imali bengene ngoba yibo abazolungisa amaphutha abo. Bangeneke ngaphakathi. Mase bengaphakathi nangu ubaba lo ohleli kanye nogogo kaMpilo nabanye obhuti abebancane bathule manje abasakhulumi. Hawu, mase kuthulekile athi ubhuti lo omunye kudingeka imali phansi ukuze bekhulume futhi. Hayibo, kube yilokho ukuthi niyabona-ke guys ukuthi konakala kuphi. Angithi nje siyazi ukuthi bayakwazi ukukhuluma kodwa bathulile. Wakhipha-ke imali bayibeka phansi. Babeqeda ukubeka leyo mali ukuthi-ke bavule umlomo bakhulume manje ngoba nakhona babe nokuphikisana okuncane. Emva kwalokho ubaba wathi lo mdala ubhuti lo kaMseleku akahloniphile, like ugqoke nje akafakanga ibhantshi mhlampe into efana nejacket kanjalo ukuhlonipha igceke lalaba khona noma umuzi. Athi lo bhuti wakaMseleku ubephethe into yakhe ijazi lakhe ngoba kushisa wase ethi cela embambele usisi wakhe. So hayi ngoba lingekho, athi lo baba ke uzokhokhela ukuthi likhona kodwa awugqokile. Athi ubhuti kaMseleku naba nje nabafana laba abakhona lapha nabo abagqokile abahloniphile kubo.
Hhayi, engathi le eyejazi bayikhiphile imali. Mase beyikhiphe eyejazi, uphi uMpilo? Angithi uMpilo abahambe naye. Hhayi-ke lapho-ke, hhayi-ke uMakhumalo wadina-ke manje ukuthi hawu, engathi phela yikho into abazoyenza eyaphambili ngoba yonke into ikhiphisa imali. Angikaze-ke guys ngibe yingxenye yento efana nale yenhlawulo, angaze ngiyibone eduzane noma sake kwenzeka ekhaya kodwa angazi ukuthi kwakwenziwani because kwenzeka nje kwaphela nakhona ngingabonanga, ngabona nje kodwa ukuthi khona iy'nkomo ezafika ngoba iy'nkomo ziyabonakala, kodwa ukuthi kwakukhulunywa kuthini nanokuthi-ke ngibuze into engakaze ngiyibuze. So bengiqala ukukubona nje la ku-TV show ukuthi makuzokhokhwa kuyinhlawulo kwenziwa nje. Uthi-ke uMakhumalo kungenzeka ukuthi lana ekhaya kaMpilo baphambanisa ukuthi bona bazokhokha inhlawulo nokulobola ngoba lezi ezinye izinto abalokhu bezenza bebayisa emuva naphambili izinto ezenziwa makulotsholwa. Kube-ke uma besabuza indaba kaMpilo ngoba uthe ubaba uMpilo mayekhona kufanele ukuthi ugogo ashise naye impepho abike. So ngoba akekho manje nje enye indaba leyo sekufanele behlawule ukuthi manje akekho usingaye okuMpilo. Makhumalo-ke la uphume nogogo phandle wakhuluma-ke nogogo wathi nje njengoba kwenzeka kanje kuzokonakala izinto, nabo bazosuke babe street behambe ngesiZulu. Mase behamba ngesiZulu kube khona ezinye izinto abangasazenzi kanti bona ekuqaleni noma kulokhu abavumelana nakho ekuqaleni bebe-ready ukuthi balungisele phezu kwaleya nkulumo ababenayo before. So okufanele ukuthi kwenziwe ugogo kaMpilo ukubuyela lapha endlini atshele ubaba lo mdala ukuthi laba bantu sakhuluma nabo before, sabanika ukuthi sicela ini nani, njengamanje bakuphethe lokho uphelele lapho. Angiyibonanga-ke kodwa inkomo angiyibonanga, angazi noma imbuzi yayikhona yini. Ish, yazi nami-ke ngizobuyela kule episode ngiyobheka ukuthi bafika nembuzi yini. Inkomo kodwa angiyibonanga, engathi imbuzi yayikhona kwase kuba khona noplastic nje wangathi igrosa encane, kodwa futhi ngathi baphinde bashiye imali. Kanti isikhathi esiningi-ke ngendlela engike ngizwe ngayo nendlela engabona ngayo ekhaya kwasala iy'nkomo, ukuthi nakhona phela akusiyo into engangiyibhekile ngoba into eyenzeka nami nginganakile nje, into vele eyenzeka yasheshe yaphela, akekho nowabuza kodwa kwasala iy'nkomo. So kungenzeka ukuthi abanye abathatha iy'nkomo, mhlawumbe bathatha iy'mbuzi, abanye bathatha imali because imali kuyashiwo ukuthi inkomo eyodwa yile mali, enye ilena, enye ile. So mase-ke ugogo esebuyela endlini uyakhuluma-ke nobaba, ayi yashintsha-ke imudi manje kuvele sebehleka, kwavela ukuthi konke kuphetha kahle. Ugogo wasethi uyabonga kuMakhumalo ngokuthanda uMpilo, ngokuthanda umzukulu wakhe, uyiqhawe lakhe, bahagana nje baba emotional. Mase kuphela lapho uthi-ke angisazi noma kube amazwi kagogo ukuthi bayabakhulula ukuthi beshintshe uMpilo from uZungu aye kuMseleki kwisibongo sababa wakhe. Isale lapho-ke ukuthi bathi bayabakhulula. Nayi-ke into-ke mhlampe abanye bazoyikhumbula ku-season 6 la uMpilo sekuyisikhathi eside kuyiwe emuva naphambili indaba yakhe nesibongo. Kuvelani-ke masilandela kosolwazi nabanye abantu abakhulumayo ngasisiZulu noma ngamasiko ukuthi-ke makunengane kanje akugcini kuphela ngalezi iy'nkomo esicabanga ukuthi indlela yokukhonfema ukuthi lo mndeni wakaMseleku uyayazi ingane uMpilo wakaZungu, ukusuthi ngalezi iy'nkomo lezi zenhlawulo bona basuke besho ukuthi siyavuma ukuthi yithi laba owethu lo mntwana
Kumase kuthi-ke sekunenhlawulo indlela engizwa ngayo mangilalela laba abachazayo. Mase kunenhlawulo-ke sekukhona okuza after. Lana esingathi abanye bathi ukulobola ingane, abanye bathi ukuthenga, iyathengwa, abanye bathi ukuhlengwa, noma ngabe yiliphi-ke i-term abantu abayisebenzisayo, kodwa kuba yinto yokuthi kunokunye okwenziwa after inhlawulo. Engathi lapho kudiphenda kulowo mndeni ukuthi olelo khaya, ngoba amakhaya awafani. Kuyoba ukuthi lelo khaya hlampe licela iy'mbuzi, ilungise leyo nto ngey'mbuzi, kodwa kuba khona nesiphandla esiphuma ngapha kaZungu nesiphandla sokwamukela ngale kaMsiligo. Kwabanye kungaba yiy'nkomo, kuya ngomuzi noma kuya ngekhaya. Ngigcizelelelani lokhu ukuthi kuya ngomuzi kuya ngekhaya because kuba nabantu abashayela abanye isipikili bethi thina amaZulu senza nje. SingamaZulu sonke, kodwa ikhona into esingesiyenze ngokufana. Kufana nayo le yokulobola. Kuyasho ukuthi hlampe iy'nkomo mayiphelela ziba u-11. Kwelinye ikhaya kulowo 11 lowo bayasho ukuthi hhayi, ngoba niyoqala impilo nobabili, sizocela ukuthatha kanje, bengathathi u-11. Kanti omunye usengafika la ku-social media esefundisa esikukhomphazari ukuthi zibe u-11. Yes, kushiwo njalo ukuthi ziwu-11, kodwa elinye ikhaya ngeke uthathe u-11. Abanye hlampe bethi kufuneka iy'nkomo zoboya. Abanye bethi nemali ayinankinga ngoba bengayithenga bona. So kulezo zinto lezo mina ngeke ngathanda ukugcizelela ukuthi as umZulu, ngoba manje kusuke sesibuka ikhaya ukuthi lela khaya lenza nje. Ikhaya nekhaya-ke linomthetho wakhona nemikhuba yakhona nezinto zakhona. Kuphelele-ke lapho, kodwa into esiyibambayo-ke ukuthi mabethi usengashintsha isibongo, ngathi abafikanga kule phathi le ukuhlenga, ukuthenga, ukulobola ingane. Lena-ke seyinkinga manje ngoba uthi uMsiligu ngokwakhe shuthi bona babona ibhodwe eliconsayo ngoba uthe ku-season 6 uma becabanga ukuthi bazodla amandla kaMakhumalo, base ngaba confused ukuthi usho kanjani ukuthi amandla kaMakhumalo ngoba lena eyakhe iqondene naye baba wengane. Ngisho nalapha uMakhumalo ehamba washo ukuthi uyabonga ngokuthi wenza umsebenzi wakhe, aze athi ngeke akwazi futhi nokufonela uMaMpilo ngoba yena akabafonile abantu akathandana nabo. So uMakhumalo mayethatha iy'ndaba zikaMpilo wenza umsebenzi wakhe, uMacele futhi mayethatha iy'ndaba zikaSineyi wenza umsebenzi wakhe. So buye sikhulume-ke leyo yokushiftha i-responsibility. Asize lapha-ke ko-stepmom. Mina ngathi into eyisifundo ukuthi kuhle ukubona leli side kumabonakude, umama okwazile ukuthanda iy'ngane ayithole ikhona, ngoba vele ingane izoshonaphi. Kuhle futhi kuyisifundo ngoba lapha komakhelwane bethu noma abanye esike sibabone nendaba esiyizwayo, hhayi bahlukumezekile abantwana esandleni sika-stepmother. Hhayi bonke guys, hhayi bonke. Ukuthi hlampe ngingathi okukhulumeke ngabo kakhulu yilaba abasuke bahlukumeza abantwana. Kwenzeka ukuthi ubaba ngempela imali ikhona, iy'ngane engaprovide, iy'ngane engakwazi ukuprovide for iy'ngane zakhe, engakwazi ukuy'fundisa, kodwa manje kungaziwa ukuthi ubanjwe yini. Nakuba nakhona singeke sisole u-stepmother kukona konke, ngoba phela ubaba osenengane fanele abe nalo icebo, noma ngabe uyashada kumele abe nalo icebo, kumele abe nayo i-plan ukuthi uzokwenza njani ngomntana wakhe engashiyi nje. Uma futhi sekufika lona asomthola ukuthi uzophila naye, akwazi ukukhuluma naye into ezwakalayo ukuthi wenze njani ngomntwana wakhe, ngoba manje hlampe kwesinye isikhathi abantu basuke bebuke u-stepmother kakhulu.
kanti abanye baya-pretend-a bethi iy'ngane azize bazoyithanda. Masikhona ingane useyayijikela, masikhona ingane sekuyabonakala ukuthi kahle kahle akusiye uma wakhe lo owempela, ngezenzo ngoba kusuke kuma wakhe phela mayesehleli naye. Umuntu omdala uye lo, umama uye lo, kodwa manje mase ejika yena sesingasazi ukuthi mhlampe kuba yinkulumo ayithole eceleni, noma ubuka le ngane le acasuke anyanye abe nokuthi u-husband wakhe shuthi wake wathanda omunye umuntu. Asingeke sazi, ngeke sazi umsuka wale nzondo eba khona ngoba abanye bayazenza izinto ezibuhlungu, ezinye iy'ngane zize zibaleke emakhaya. So masibona la ku-TV kuvela leli side lokuthi hayi bo, nangu umgone ngempela waba yingane efudumele wathola umama. Kuhle lokho ngoba isikhathi esiningi ngisho amaphepha ebhala, abanye baze bafise nokuy'bulala iy'ngane. Ngibone nje lo mama engakayiqedi i-interview yakhe esho ukuthi owathatha u-husband wakhe kwakuwumngani, akugcinanga ngokuthi umngani wakhe wahlukumeza iy'ngane. Zisuke sezenzeni iy'ngane, zithatha iy'ndaba ngale kumama bey'buyise ngapha, noma balwe isikhwele sikamama. Ngoba ngibone nendaba ubani konje bandla lo mculi lo owenza kahle nje, babhala naye ukuthi ukuhlukumezeka akutholile ukuthole kuma-step mothers. Base abanye bathi hayi bo, shuthi unesikhwele sikama wakhe, kanti abazi ngoba phela akaqedelanga ukuthi babemenzani, babemhlukumeza ngayiphi indlela. Kodwa ngafunda lapha kade ekhuluma nephepha ukuthi ukuhlukumezeka nje akutholile, wahlukumeza ama-step mothers, esho ukuthi ubaba wakhe ngesikhathi eshintsha o-partner ilana bethola ukuhlukumezeka khona ngoba labo omama bebefike bengamphathi kahle. Ngaphandle kokuthi iy'ngane ziyadelela ngoba nalokho akusiyo into ekufanele ukuthi ifihlwe, ziyadelela iy'ngane, kodwa omdala kufanele zame ukuhlala emdala ngoba phela uma umdala usuke usudlule ey'gabeni ey'ningi, impilo usuyazi kangcono. Angeke hlampe ngisho ukuthi ukucasuka kwakho sewungacasuka uze ucishe ukubulala ingane ngoba idelela. Bengithi-ke nje kule video esikufundile ileli side elihle ukuthi likhona kosisi noma komama abafika emshadweni bafika sekukhona iy'ngane. Bayavuma futhi ukuthi bazoyikhulisa, banga-pretend ngoba ngempela uma ubona ukuthi awungeke ukwazi, linda uze ube ready kunokuthatha ingane uzoyihlukumeza. Linda nje ube right, ube nenhliziyo isivuma-ke uhlale nomntwana ukunokuthi ukhohlise ngenxa yokuthi ufuna ukuba muhle ku-husband wakho, kodwa uyazi ukuthi ngaphakathi uyanyanya, awufuni. Ungcono ulinde ube ready. Kazi kodwa kusuke kwenze njani? Nami-ke nje sengiy'buza into engeke ngibe nampendulo nayo. Kusuke kwenze kanjani ukuzonda ingane? Kusuke kwenze njani? Suke idelela, suke ingezwa kakhulu, noma uma wayo uyayithuma izinto ey'bhedayo, noma uma wayo uyifundisa kabi. Ngoba hayi bo guys, mina ngikhuluma ngabantu laba esibabuka, esifunda ngabo emaphepheni, bakhona. Uthole ukuthi ubaba wakhe unemali and uyambona ukuthi nje ngabe empilweni wenza kangcono, kodwa ubaba wakhe akamnakile. Masilandela indaba kuthiwe unkosikazi. Khona manje kusho ukuthi lo baba usuke eshade nonkosikazi amsabayo ngoba phela ngengane yakhe yini ezohluleka ukukhulumela ingane yakhe unkosikazi. Gaza ngiyivale le video, amakhala amavalekile, ngithi ngiyayiphoqa manje ngigcina sekubuhlungu, ngiyayivala la. Kodwa isifundo ukuthi sibonile uMakhumalo ethanda uMpilo njengomzali
walenza futhi iqiniso, waze wagcina efikile kubantu bakaMpilo bayiqedela indaba yenhlawulo. Esingayibonanga-ke ukuthi ukulobola nokuthenga kwenziwa kanjani. Ukuthi-ke leyo ndawo yokuba umama oqotho nokuthanda ingane bebone nabakubo bengane siyishayela ihlombe, ngoba akujwayelekile ukuthi zande iy'ndaba ey'fana nalezi. Ezijwayele ukwanda ukuthi u-stepmother usecishe washisa ingane, akabaphakeli ukudla, kuze kube sengathi angazi, kuze kube ngathi into abayikopelayo nabanye, ngoba khona abazonajisha ingane oyibonayo ukuthi hawu kodwa ayazi lutho le. Singayithetheleli-ke iy'ngane nazo ngokudelela kwazo, kodwa ukuthi omdala kumele phela behave njengomdala, ngoba vele ingane izodelela. Nayo ingane futhi la isuka khona kufanele ifundiswe ukuthi laphaya uziphathe kahle ngoba kusekhaya. Mhlampe inkinga iba nokuthi ngapha umama naye asale akhohlakale, mhlampe nabanye-ke ogogo noma umalume befundisa ingane ukukhohlakala. Mayisifika ngale isibuka umzali ngehlo elibi, mayisithunya isibona ngathi mhlampe yona ithunywa kaningi. Ngiyayivala-ke le video ngoba hhayi ivoyisi iyala guys, iyala ngempela. Ngiyabonga ngo-disappoint, ngiyabonga, angiqedi, bye.